La ekhaya kwaDuma futhi njengoba nibona nje khona netende kunje kuqala izolo kunendodakazi yala ekhaya yami kahle kahle futhi namadodakazi amathathu lena kuthi lenye iganile ngale kwaSibisi manje bengikhulisa ngiyenzela umemulo nomhlonyana ngiyibonga nje ngendlela eziphathe ngayo ize iqeda iminyaka ewu26 isaphelele nje isayiyona ayizange zingiphoxe izolo kodwa iqale yahlala emgonqweni esho ukuthi kuye kuhlala emgonqweni phela ingene emgonqweni intambama yasicoba ibovu yahlala ke namanye amakhosazana ngoba phela la ekhaya thina zamaNazaretha bayagonqa ke manje ifaka isiphandla sayo nomhlwehlwe njengoba sekufika abasemzini ke abakwamkhwenyane laba bazofika kuyiwe enkundleni kusinwe uzabugiya ke ngomkhonto njengosiko lesintu ke phela akumnandi manje ngiyabona sokuya ngasemaphethelweni ukushiwa ingane yakho iyohlala kwesinye isibongo kodwa phela ke ayikho into esingayenza into edaliwe ukuthi umuntu wesifazane uhlala hlale ahambe naye ayozakhela wakhe umuzi.